Mine. Sitha sami. Kahle yini lo ifonelayo? Yazini sifonele ukukukhumbuza ukuthi emva kusasa kodwa ibaningakazi. Kanti sokulami selifikile. Mina sukela namhlanje ngishasuya nomngane wakho. Suqedile. Mina ngiyavuma impela ukuzokuhlaza nabantu. Uyilungiseleleke nawe njalo. Ngoba make njalo mabele nyoku uyaqala kwabona ngani. Okusalayo. Indaba utheni Lalusi? Lalusi uyivumile ifight. Manje yini ekhathazayo? Lento Lalusi ithatha serious and mina bengidlala. Manje ama-post uzothini ngawe? Cause phela wena uvele wagxumela ukhanda ama-post. Ungangimazi. No, I'm trying to be romantic here, Asam. Ngiyamfana. Sendo. Kung ngene store. If you have a store, otherwise I'm going to kick you now. I'm just for the rain to ana manje. Ukushalo. I'm sorry ukuthi ngasuza. Kodwa I'm serious about you. Ntokozo yabo ngifuna Ntokozo uzomela indlela ubehave ngayo. Angisho ukuthi ngizoqoqa nginikeza amathela. Hayibo wenosi. Hayibo mani uthi awusezi. Hayi mana kanjani mfethu kunini ngihlela epark ngikunjani nomjikelo ngathi ngingane encane ngilindane nawe. Mina ngihlanga naphi nokuthi uyapheka. Musu ukuthi ngilibeka nawe uyalibeka. Yena uba kanti indoda mina nawe. Hayi yazini yenzo kwenzayo useke. Thato, uluze la. Right kodwa mama. Ayisekho. Thato. Ngifuni lento yakho. Ngifuni ngizeni nezinto engazazi. Thato. Ngeke ngize ngawe. Ngizothola.
Okay Shuka, vele okuningi bese kuzwile ngawo. Ngithembe ngithi ngiyabheka ngathola ukuthi unama-anger issues of which nawe le nto izokulimaza. Hayi anginawo. Angikubuzi. Nami ngiyakutshela. Ubani abazali bakashuka abangiyabona ngathi kuthafu. Abazali bashuka bamlahla kanti umabi nobaba wakhe bamduba ngoba Yo, kunzima-ke lokho. Ngathi ungamekelela la khulume lana. Yo, Shuka, sonke sinenkinga. Kodwa kusho lokho ukuthi kumele ukuthathe ukubeka phela amandla akho. Ya, vele kuloko ukukhuluma lokho. Kuzivela kubhekene nawe. Okay, akusiwona wonke umzimba okumele ukuthathe. Kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi kumele ukudedele. Yabo wami, ngiyabonga ukuthi ufike futhi uzila. Yabo. Shuthi wena mzali into engibizele yona la ngibizele ukuthi ngifuna senzeni i-main conference. Yabo, ziningi izinto ezizenzayo bese singamajita ebhedayo njengama red flags kanje emantombazaneni. Yabo, kodwa ngoba kusenani ke noma sisingasale sesiqhubeke ngoba sidinga abantu abathe ukuba noma sibe bawu3 noma sibe bawu2. Yabo, kodwa ngoba vele sesibabili sisale sesiqhubeke. Yes, definitely true. There are many flops esiwenzayo njengamajita phambi kwamantombazane. As singamajita we need to manage our flops towards amantombazane. Ngoba amajita siyaflop. Okay, ngiyakuzwa Ntokozo. Manje mina into engiyibuzayo yini into edala ama-red flags emantombazaneni ukuze thina amajita ke siba nama-red flags. First of all, if you always want to impress amantombazane, uzoflop. Lokafana nawe, nangasuza. Manje wasuza kanjani? Let me explain this to you. Let's go nzakalana. Hello mlalo yena ngicela ungilini. angizwanga. Akusenani, bengicela nje ukuphelezela. No, angiyindawo khuluma lokho futhi ukhuluma manje. Sis, usho manje sis? Yes, now. Wena mfana manje. Yabona lo jiqina masi, uyangonela. Nakho ukubuya. Hayi, manje ndoda wawusu. Hayibo, iblendod. Sala ucabanga masi.